uNkulunkulu nje sibonge kakhulu uNkulunkulu ukusivumela sibe khona kule ndawo. Haleluya. Besingahlela nje sihlele ngokuhlela kodwa uNkulunkulu ebesehlela kuyo. Ayibonga inkosi. Ayiqala ukufika la ekhaya yabonga inkosi. Ngafika ngomnyaka. Ngafika ngomnyaka nakhona sizoshumayela. Kodwa thina ngaqala ukufika la kade masifika ekhaya. Alibonga igama lenkosi. Amen. Nokho-ke angivakashi nesontweni imali sisenkonzweni yosokizwa khonza. Alibonga igama lenkosi. Amen. Angivakashi. Ngiyakhumbula namhlanje vule ngikhona. Ngikhona. Amen. Ayike lapho kwesadla. Hallelujah. Cha sadla. Angisadla. Ayibonga inkosi. Amen. Hallelujah. Amen. Siyabonga kakhulu uma ibandla lithi cha ake size sizoshare izwi lenkosi. Kumnandi ke bazalwane ukuhamba nje uyozwa izwi kwenye indawo. Ayibonga inkosi. Yenza ukuthi lento sijwayele ukushumayela njenganami ngijwayele ukuma ku platform yokushumayela. Uma sesekuthiwa ake ngihlale nangimlalele ukhona engitholayo. Ayibonga igama lenkosi. Ngoba inkinga nayo yokuhlezi ushumayela ushunyayezwa nini wena njalo uyafakaza kunindawo lalela khona imfakazo wena. Incwadi ke amahubo kaDavid. Amahubo lawo kaDavid uDavid lo omunye wesizukulwane uma ufunda iBhayibheli kahle isizukulwane mawazi uRuth kwiBhayibheli ushuthi mawazi uRuth wazi uBoaz ushuthi ke isizukulwane salapho usuka lapho uDavid bazalwane kushuthi ke uBoaz bazala uObed azala uObediya azayozala uJese. Alibonga igama lenkosi. uJese lo bese zala uDavid. Ayibonga igama lenkosi. Nokho ke bazalwane ebunye ke bazalwane ukuchaza nje ukuvela kaDavid kuthiwa vela kanjani. Kufuna ngathi ngakubale ntshentshana ukuthula kancane uchaza kuthiwa vela kanjani. So angidlulele lapha. Ayibonga igama lenkosi. Amen. uDavid besekhona bazalwane Nkosi Jehova ngokuba wena uyithemba nami kwasebusheni usho uDavid masithola izwi namhlanje uthi ke uDavid uma ngabe ekhona ekuzalweni kwakhe uyakhula nje uDavid na yonke into eyenzakalayo kumnandi bekuhle konke avele kodwa ke lethi ke uJese wayenale query ukuthi lo ngathi kodwa siyena umntana wami unale query nje ikhona njengoba ngiskiphile ukuthi ke kwenzakalani athume uDavid sesinokuthula ahambe aye ehlala ayolusi kodwa ke into eyenzeka Nkosi Jehova ulithemba lami kwasebusheni kwakuhlolwa dala hayi manje kusekinda ukuthi kuyahamba nomelo siyalusu awase namadlelo la athi la elokushintsha cha uma lusika ngokwecwaningo wayahamba yocwaninga ihlani noma idlelo la izizodla khona izimvu noma inkomo noma ngaleni kodwa lokazobe kulusini umalusi uvuke ekuseni na wonke umuntu bathi belela abantu umalusi abehamba kube uye yohlola ukuthi kunjani futhi umalusi uyeyohlola ukuthi la izolusela khona kuzoba ikhona yini amanzi kukhona yini ukudla kwanele akukho yini ke izilwane ehahayo ezingahle zibe ingozi kwimfuyo umalusi usayocheck ehathi ubhale eBhayibheli sinomali somuhle ongazili umulali umsebenzi kaMalusi inkomo mangukuthi iyagula
umalusi ufuneka azi ukuthi inkomo iyagula. Uyena ozokwazi ukuqala umnikazi wemfuyo ukuthi ziphelele yini. Umalusi ozokwazi ukuthi zidlile zisuthi. Umalusi ozokwazi ukuthi ugqoke kanjani kodwa umalusi akubalulekile. Ukuthi isicathulo samalusi sinembobo ngaphansi akubalulekile. Into abalulekile ukuthi ziphelele yini izinto lezi ayilusile. Ukuthi udlile umalusi akubalulekile lokho. Noma ngabe uyagodola umalusi akubalulekile nakanjani. Kodwa into ebalulekile ukuthi kuphelele yini konke okwenziwa la ekhaya. Ayibona inkosi. Kodwa le into yesiphrezi ngoDavid kwakungenzeka ukuthi kube uyena oyo-check ihlane noma oyo-check-a indlela ukuthi kwenzakalani ngayo. Nkosi Jehova ulithemba lami kwasebusheni bami. Ngifuna sisho njalo namhlanje. Lithi iBhayibheli kwakwenzeke isimanga ngoba kwahamba omunye umuntu oyohlola ihlane abuye ayeqeda ukuyohlola ihlane bese abuye ezosho ukuthi cha uDavid uzoyolwisela lapha. Lithi iBhayibheli ayingena ingabe noDavid nakuloko ngoba yincane. Ahamba uDavid aye la ayolwisela khona. Lithi iBhayibheli ngelinye ilanga ephambeni kwakhe wafika isimanga emayisalusile. Lithi iBhayibheli wathi sahamba kukuhle konke lusile kwaqhamuka ingonyama yafuna uzodla lona lusile. Lithi iBhayibheli masinyane ngoba umalusi omuhle odela ukuphila kwakhe ngenxa yezimvu zakhe. Lithi iBhayibheli masinyane abona ukuthi kuzokwenzeka isimanga wagijima wavikela izimvu zakhe. Lithi iBhayibheli ingonyama wedwebula wabuyela ekhaya wafika washo wathi phela bekade kufika ingonyama izili zadwebula izimvu kodwa mina ngidelile ukuphila kwami ngoba impela ngidwebulile. Lithi iBhayibheli kwaba khona okungathandisiseki nje nalo kakushoyo. Bangathanda ngabafowabo ukuthi usongabulala ingonyama wena ungaka wathatha amandla ngakho. Kodwa wena Nkosi Jehova ulithemba lami kwasebusheni bami. Lithi iBhayibheli uDavide wathunywa ngelinye ilanga kwathiwa-ke manje ake uye ngapha uyolwa khona noma uyolusa ngakhona. Lithi iBhayibheli uhamba njengamhla yonke ngoba umalusi uyathunywa wahamba elusa. Lithi iBhayibheli ebalusani kwakhe nakhona lapho baba nasimanga futhi abaqhamuka khona ibhere. Lithi iBhayibheli ibhere sondelani bafuna ukuzodla imfuyo elusile. Lithi iBhayibheli engathi namhlanje wamemeza. Lithi iBhayibheli noma abangcabana babekhona abafobo baphezulu entabeni bebukela ukuthi uzokwenzenjani. Engathi yona ntebenza ukuthi abhale ukuthi ngawaphakamisa amehlo entabeni. Elawusizo lami wafuneka kuvela khona alivelanga navela Jehova wayithuzula alibhele. Nkosi Jehova wena ulithemba lami kwasebusheni bami. Lithi iBhayibheli wahamba uDavide wafika ngelinye ilanga kwenzeka isimanga kwathiwa uzogqotshwa inkosi. Nkosi Jehova wena ulithemba lami kwasebusheni bami. Lithi iBhayibheli yafika indoda yaphethe uphondo yabheka bonke abantu yabheka nje zonke kwathiwa wenza amadodana kwenza umkhosi omkhulu woGcobo. Kwathiwa wena amalusi awuhambe uyolusa wahamba uyolusa. Lithi iBhayibheli ehambile ekwaluseni waqhamuka uGcobo wacela manje kwabizwa abantu bathokoza
bazali babizwa amadodana wathi uyapotshozela bathiwa cha akusiyena lo waphinde uJesu wabizela wathi uyapotshozela bathiwa hayi akusiyo le kwathiwa wabizenye eyayindayo ukuthi ibonakala ifanelekile alibonke igama lenkosi azadlula wonke amadodana athi iBhayibheli uyabuza umgobo ukuthi hayibo asaphelele yini amadodana uthi uJesayi kukhona akufanele okuncanyana nje okusobaliseni lithi iBhayibheli bathi akulandwa uma yalandwa lithi iBhayibheli wafika ekhambela ukulanga njalo eqhamuka enodaka njalo ekhambela khona leso simo bawazimalusi wasondela lithi iBhayibheli wabuka nomgqomo ukuthi impela akafanelekile lithi iBhayibheli uNkulunkulu wathi hayi Samuel angibuki kona lokho kubukayo mina ngibuka lokho beyond lokho kubukayo lithi iBhayibheli kwenzeka isimanga uyalagqotshwa kodwa egqothana bakhaya ngimthanda khona akakhuphukana wehlela phansi wabuyele kwaniseni ngoba Nkosi Jehova lithemba lami wasebusheni bami lithi iBhayibheli wabuyele emuva wayolusa wangaba nenkinga yila uDavide khona aqala ukubona khona abantu abasho ukuthi angisayidingi ixoxo manje noma ngisayidingi manje ukulwa izinto enginayixoxo niyezwa ibazalwane wathi angisadingi manje ukulwa izinto lezi engasenayixoxo wabona manje uDavide ukuthi niyezwa abantu abasha ukuthi angisadingi ukuba ngo-boyfriend manje izinto ezingasenayixoxo angisadingi manje ukuba sesontweni lo ngithi esontweni kushunyayelwe ngami sayizile izinto ezingenayixoxo angisadingi manje ukuthi bangiye esontweni lo ngithi ukuthi yizwe umama lezoshumayela noma umfundisi bani ukuze ngizobusiseka qonda lento ukuthi kufanele kube yimi engingena manje kuNkulunkulu ngiyafundela umusa bakhe noma ngifunela mina iyamena uNkulunkulu waqonda manje ukuthi manje lo asadingi ukuthi asontweni ukuze ngigcwale ukuze bemnandi ngaba mnandi nje ngoba sibabili abona manje ukuthi lo asadingeki manje ingaba lesuthi kuhlathelele kahle ukuze umoya ngoba esibuzwe bonke igama lenkosi waqala manje waqonda izinto lithi iBhayibheli Nkosi Jehova lithemba lami wasebusheni bami lithi iBhayibheli ngilifundayo wahamba uDavid ngenye yemini wahamba washona empini bayebuya ekwaniseni ngemini bazalwane basondela Nkosi Jehova lithemba lami wasebusheni bami lithi iBhayibheli wasondela ekusondeleni kwakhe kwathiwa impi nayo ijamile lapha wena ngifukule ayodla amadoda lapha empini ukuze athole amandla uDavid wathatha ukudla washona khona la ngifika khona lithi iBhayibheli wafika wabuka kujaniwe uGoliath ememezela iyokwenziwani noma uthi uGoliath akezwe ngamandla okumelana nami Nkosi Jehova walithemba lami wasebusheni bami lithi iBhayibheli yamemezela ukuthi akezwe ngamandla ongamelana nami nokulwa nami uthi uDavid bayibona ithuba lesixoxo uthi umuntu wazolokana yandoda anganikwani lithi iBhayibheli yamemezela ukuthi umuntu anganiwa noma zolokana yandoda yasikude yini anganiwa yona ngiyacabanga uDavid ngoba kwamele kuthiwa awuthule empama amemezela njalo umuntu ozolokana yandoda anganikwani yini angayithola uthi hayibothula ngane kahle ngane impilela yabantu abadala imemasikhonithelo ongiyelwa anganikwani uthi hayibothula mntwana athi impi nathi mina bazamala nendoda anganikwani lithi iBhayibheli basinyane bamgqokisa iy'ngubo bamgqokisa nensimbi lithi iBhayibheli wakhumula ngoba zazinsimbi mawathi ahamba ngazo wazizwa amandla ephela ngoba igama lenkosi
uyakhumbula bahamba sana kuye lithi iBhayibheli yahleka indoda ukuthi ayibona yena ungubani kodwa basithi ayibona nethemba lami basebusheni bami lithi iBhayibheli baxosha amayijaka lithi iBhayibheli ayikhudzula indoda yawaphansi lithi iBhayibheli bathatha ikhanda bagibezela ngalelo bagijima nalo ababemnyakela bemuva bangavula ingoma behlabelela ayibambikosi ngoba wena Nkosi Jehova ulithemba lami basebusheni bami sengiyeka angazi ukuthi ithemba lakho uma siphuma kule nkonzo lekuphi uthi omunye engathanda ukushumayela lapho bachaze beBhayibheli basichazele ngoDavid abantu esingabazi ayibonge igama leNkosi lawa ngamaqhawe khona uzodidela amazolo okuqeshila lokholo ngoba lithi iBhayibheli ukukholwa ukuqinisekisa ngezinto ezithenjwayo kodwa ezingabonwanga kodwa futhi nokhokho abangazibonanga abatshe kwamazo uzoba nenkinga ngamazolo okuqeshila izinto eziningi ezinye kodwa Nkosi Jehova wena ulithemba lami basebusheni bami sengiyeka lithi iBhayibheli kuye kwakwenzeka isimanga ngoba uma umethemba uJehova iy'manga ziyenzeka ithi indoda uma ificula umile ithi hayi kuba iningi umile weJesu kodwa uyagula umntwana wami ngingenze njani njengoba egula njengamanje uthi uJesu nami ngenze njani ngoba nankula umuntu la uthi nakuqala ngiyakwazi ukuthi ubhizi kodwa yinto engifisa ungenzele yona ukumtshela nje izwi ngoba ngiyalithanda ukulizwi lakhe ukuthi le mizozo ngitshela yona ilona ngizofikisa umntwana phile sidinga abantu abathembisi likaNkulunkulu lithi iBhayibheli yathi indoda uma ngabe isondela uJesu wabuka ukukholwa wabuka indoda ngabe uJesu wazala nobuka inhliziyo yethu ukuthi sivulelane kangakanani kungenzeka uJesu akhulume nathi kodwa singezwa kungenzeka ilizwi likhulume nathi kodwa singathembi kungenzeka izwi lithunyelelwe kodwa singalizwa kodwa lithi iBhayibheli masibe ngabalizwayo hayi ngabalifundayo kungenzeka sikwazi ukulichaza from Genesis siliselela kuRevelation kodwa inkinga siyalazi asithembi kodwa Nkosi Jehova wena ulithemba lami basebusheni bami lithi iBhayibheli indoda yabuka isikhathi ukuthi ubani isikhathi yacheka isikhathi uma yacheka isikhathi masinyane yathi kulungile sengibuyele emuva lithi iBhayibheli ngoba yithembisi phezu kwey'nto zonke lithi iBhayibheli mayibuyele emuva yahlangana ney'gijima ezazisa kuyo lithi iBhayibheli mazisa kuyo masinyane samtshela zathi hayi umntwana namhlanje uvukile uyaphila uthi wena bakuba isikhathi kuthiwa isikhathi besokuthi athi mlengazo lithi iBhayibheli mayisheka wabona ukuthi lesi sikhathi ekadeni phambi kaNkulunkulu noma phambi kaJesu ngalesi sikhathi okwenzeka ngaso imangaliso siyasifika isikhathi lapho ngafuna ngabe siyasindiswa khona singasindiswa nalapho ngabe sithola izinto zethu singasindiswa ngani ngoba kukho izinto ezisibambile kodwa Nkosi Jehova ulithemba lami izwi liyakhuluma nawe kodwa inkinga akwazi ukuguquka ngoba uthi angikwazi ukwamukela lokhu kunelizwi elitshela ukushiya lentambo yakhe endala uthi umbhalo weBhayibheli bedinga abantu bakhulula umuntu omdala bembatha umuntu omusha akhulunywa ngoJesu awukho abazalwa umpotho wongena ezulwini uconnection ongena ezulwini njengoba ngine-connection yonke indawo la eqasha khona njengowazi uconnection thizeni ukuze ungene kanjalo-ke nakuthiwa ngama-event kufuneka wazi mawazi ukuthi bani
owendishayento omemnyama ungena mahhala kusalungile ngaphandle kuthiwa hayi bo 200 ungena uthi uyabheka namya usise ngena wena trust uthela 200 akani ngoba wena wazi umuntu kanjalo ku-connection wasezulwini uJesu phela athi uJesu ngisano ongena eqami ungena fumani lelo kwasijoko wena ulithemba lami kwasakushani bami yalento abantu abazukuthi bangasuki azinenkosi ithi ibhayibheli yami yathi kodwa mangabe seyikhishwa ngamehlo ibuza ukuthi yini ivangeli yathi ivangeli seyivangeli ithi ibhayibheli namhla isibuza ukuthi ubonani yathi ubona amazulu ayakhuleka ngoba kwasijoko ulithemba lami kwasakushani bami athi semimkhala lamalanga amseyabalwa kodwa ngazi abantwana kaJehova eqotshile. Nkosi yami ngizama ngibusise.